7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business izinto, nazo zonke indaba zabasha. Njalo ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 sisuke sikhuluma indaba yesintu and siyakumukela malolu hlelo ulalela oqala namhlanje uyakwazi ukulithola ama videos akhona ku YouTube even nakhona ku app yethu inikeza ke ama video even ama podcast of our previous shows. Inamba ke yethu 031 537 3000 031 537 3000 sikhona ku wonke ama platforms ngiwo Alex Mthiyane on Facebook, Instagram and a page ke lithi Indaba with Alex. Now namhlanje sikhuluma la ngento evama ukuthinta abantu abaningi uthola ukuthi ukungagani noma ukungaganani kwabazali uthola ukuthi kubakhona ezinye izinto zamasiko edinga ukuthi zenziwe izingane zalabo bantu. Omunye uthola ukuthi akazange ahlawulwe and ubese bona ukuthi akahambe ayoyibiza aze ahlale nomndeni wakababa wakhe kube yikhona futhi kuthiwa kumdalela inkinga. Nawungena omunye futhi othole umntwana wamtholela ekhaya kodwa ke ebese eqhubeka eyogana uthola leyo ngane iyasala enangaphambili futhi mangabe hamba nayo eyalayo kana khona uma wayo ayizuba nawo wonke amalungelo. Konke lokho kuthola kwenzeka ngenxa yokuthi abantu abaningi basuke bengazi ukuthi yini okumele yenzeke. Nakhona lapho futhi ithumbu liqhumbuka uma umuntu eseyithola kwayena eba isigqila se-situation asuke ebhekene nayo bese kuba ukuthi ke kanti abazali benzani yini kwakumele ukuthi ke bayenze. Iyona ke le topic yethu namhlanje ekutheni namhlanje sizobe sibheka konke lokho kuba zinkinga ezibhekana nezingane ngenxa yezimfanelo zabazali abasuke bengazenzanga. Why kufanele kube icala lakho ukuthi baba akazange enze imfanelo zokuhlawula ageza amaceke nakho konke. Again mangabe ukuthi umama uhambe wayeshada kwenye indawo uhamba nayo ingane uthola ukuthi nakhona iyabandlululeka yikuphi la impilo ngakhona. All those issues iwona ke sikhuluma ngawo. Inamba ke yiyo lengishoyo ngina guest yethu ke la sinomntwana uMelosi Zulu uyi expert guest yethu namhlanje. Ndaba zethu sekubingelela wena kamdloko mbani ngiyabingelela. Siyabonga kakhulu. Yes. And then ngebe sekuzoba ke umlekeleli mbanjwa naye uyisazi umbhalo wencwadi. Sohlaza angibingelele kuwe ngiphinde ngibingelele kumntwana ngapha kwesokuphonza. Asiqale kwena ke la ekhathini ngizokwenza nje isibonelo ngoba into evelayo masuke siku open line into evelayo and ama cases abantu abaningi abangarelate kuona. Uthola lana ukuthi ingane umuntu ongenabo nje abazali abazali bazange belobolane kodwa bashada bahamba bayobhala enkantolo kusiyazi ukuthi abantu abaningi bahleli nje manje uthola ukuthi abacacanga kwachanguzwa kodwa bagcina nje bebhalile uthola ukuthi enkantolo babhalile. So ingane ke manje sekufanele ukuthi kube khona okuthile okwenziwayo kulelo khaya kutholakala ukuthi hayi ngokwesintu kusabiza ukuthi ingeyasekhaya konina. Kuleso simo njengaleso ngoba yinto ejwayelekile ubani ozoqala akwenze lokho abakubo kwayo bethi hamba kaMalume noma bakaMalume abazothi hayi wena ungabheki ukuthi babu wakho ngokwesibongo ozokwenzela yithi okufanele sikulungisele into zakho. Muhle kakhulu Sohlaza umbuzo owubuzayo kodwa okubalekile kakhulu kufuna siqale nje siyibuke kumama osuke ezala ingane lo okuyena wahamba waya kubhala kuqala. Yes. Okuthi yena usakhona yini basabambisene yini nobaba wengane. Ngoba uma besabambisene nobaba wengane kufanele ukuthi naye umama ayokhishwa kubo azokwamukelwa ngapha. Kodwa uma kuukuthi Sohlaza abasabambisene kodwa umntwana uhlala kubo kufanele ukuthi abuyele konina lume bakhe. Uzokhumbula ukuthi uma kade ehlala la kubo ezelwe emncane kodwa abazali bebhalile akanali ilungelo lokuvela asuke nje adweba athi mina sengibuyela koMalume. Kodwa kufanele ukuthi la kubo akabike akubikwe la kubo ukuthi lengane nina bosibanibani njengoba nazo ukuthi izinto phakathi kukayise nomama wayo aziphelele njengamanje lengane iyahamba iya koMalume bayo iyokwenzelwa isiko lokuthi ikhishwe koMalume bayo. Sizoyamukela nathi ngala singenise ngaphakathi emagcekeni. Lokho Sohlaza kwenzela ukuthi umbango phezukwa ingane ungabibikho kodwa umama wayo uma yena esaphila naye kubalekile ukuthi naye akhishwe kungagcina ngokuthi kukhishwe ingane kuphela ahlale naye kubeni izinto zingaphelelanga. Yabona ke angisho nje ngithi lokusaqala ukwenza lelo hlelo ngokujwayelekile ukwenza izinto ngokwesiko nokwazi umlando kuhlale kwamahlombe kababa
namhlanje ke from what you are saying sithole responsibility ukuthi umama azi engezokuxhopheka futhi azi ngezinto and esikhathini esiningi abantu besifazane abayinaki lezo zinto ngoba vele sazi ukuthi koMalume nabantu besilisa but now lento ishoyo yekutheni now kwabona umama babe empowered ngokwazi izinto zesintu ukuthi zihamba kanjani. Indaba esethi ngiyakubona la ulalele ekhuluma umlekeleli kukhona ke nesinye isimo la uyothola khona ukuthi abazali badivorcile and then thola ukuthi ke umama usebuyele emuva ekhaya kubo. Lezo ingane uma ngabe zisuke zidinga ukwenzela imisebenzi ethile ziyakhuliswa ziyemula njalo zizoya kuphi ngoba phela kwazi ukwenzeka kwaMalume ngoba zakhishwa or mhlambe sizalelwe kulowa muzi wakayisa. Sohlaza la into eyenzakala yilena ethi sorry into eyenzakala lapha Sohlaza yilena ethi umama noma ngadivorce kuyakufika la kuba khona umbuzo khona othi njobe divorceile nje ngoba phela idivorce isebenza ngokuthi kuphelele lapha ekutheni babhalile akuphelele uma kunjalo kukhona lokho ukuthi lonina wayo ngesikhathi esehamba esogana uboya ingane wakhishwane wabanjwa ngengalo wakuhlatshela ihubo la kubo ukuthi useyaphuma la ekhaya. Lokho ke yilokho kufike ukuhlehlisele emuva ukuthi noma ngabe nihlezi nizinzile nithi nibhalile kodwa lezi ingane sengesazi izasekhaya konini. Lokho kuyofuna ukuthi ngomunye umzuzu uma uqhamukela izikhathi zokudivorce okuyizehlukaniso. Yes. Izingane azivalelwa amasango ukuthi zibuyele ekhaya konina ziyogcina lamasiko. Oh okay. All right. So kuma kanjalo nje ekutheni ikhaya komama ilapho oyobuyela khona noma ngabe kuthiwa izinto salungu. Okunye ke Sohlaza okukhona ikhaya komama lihlale ivulile eminyango ngoba ngisho abazali bengagcina konke abagcina okufanelekile nje ukuthi baganene. Kuyakufuneka ngesinye isikhathi ikubiza inkaba. Yasekhaya komama wakho uthamba uyokwenza okuthile ekhaya komama wakho. Angiphathike la uma ukusele lemlenze lesikhuluma ngayo ukuthi unina waphuma ngehubo wahutshela ihubo ukuthi useyaphuma. Waya useyekogana. Lapha eGhana khona uma angazange ugcina ngokuthi ukuyiwe lapha enesontweni noma oyo enkantolo kodwa kuyobhalwa hayi indaba engayiho igama elingaphelele le kufanele bakuphelele ngokuthi ugcina leli hubo likuhutshwe akhishwe bese siyothemela zesicawini ithi siziyabonga ekasibanibani kwakuthi nokuthi lo muntu upheleleke lapho leyo ngane ke isiye ngalapho kubo phezulu ukuthi noma sekukanjani iyobuyibuyela ikhumbule ekhaya konina iyokwenzela angikhulumi ke le ngane umnina ngapheletsanga isalokho inkabi ibize ekhaya konina. Okay ngiyafisa ukuthi usitshele owaziyo wena ukwenze kanjani kunye mhlawumbe ujeliwe ukuthi kufanele kulungiswe kanjani imvamisa sikhuluma into zesintu makusuke ukuthi yinkinga nezingqinamba but asivama ukukhuluma ngesuccess ukuthi athi umuntu mina izinto zami zalunga emva kokuba sengilungise lokho nalokho kade ke kusela sinombanjwa kanye nomntwana uZulu so inamba 0315373000 ngizothatha ke nama comments on iFacebook page Indaba with Alex. Now manje ngibuyela kwena ke la okwengane intombazana nongane yomfana akufani ngoba nangu uzokhulela ekhaya konina ngenxa yalezi zemageba kade ekhuluma ngazo but kufika isikhathi sokuthi naye ke akaganwe afuna ukuthi aye kwakho umuzi wakhe lapha ya lo muzi uzobiza bani ngoba phela kusekhona ekhaya konina usukhuluma manje Sohlaza ngomuntu wesilisa ozalwe ekhaya koMalume. Yes. Nayi ke Sohlaza indaba uzokhumbula ukuthi ngokwesintu sethu uma insizwa igana ivusa umuzi kayise iganwa uma iganwa ivusa umuzi kayise kube sekuhluka la ke Sohlaza uzokhumbula ukuthi ingane mayizalwa intombazana egcekeni bese intombazana iyahamba yakogana ayihambi nayo kodwa leyo ngane iyasala ibe ingane kagogo uyangizwa ukuthi ngithini. Yes. Uma iba ingane kagogo izoba ingane kagogo nomkhulu uma ke manje lensizwe ekhulele la koMalume baye siganwa okusho ukuthi umuzi ezabivusa izobivusa umuzi kamkhulu. Ziyabake khona ezinye izinto Sohlaza wancaneke izovusa umuzi kamkhulu ozalunina ngoba yena useyingane kagogo. Okay. Ugogo angithi ugane umkhulu lo muzi kazovusa ngoba inhloko yale ekhaya umkhulu uma ewuvusa uzovusa umuzi kamkhulu okumuzi wakoMalume bakhe kunalowo muzi usabizwa ngaleso sibongo ubizwa ngalesibongo sakoMalume bakhe. Nakho ke madoda angithi uma ngabe wenzelwa isiphandla ekhaya komama sifakwa kwa left
yena mesenzele zakheke ingane kulomuzi awuvusile uthi wena umuzi kamkhulu kuseka left noma ka right kusawuqhubeka kube kwa left okay kusekhaya einganeni zakhe akuphelile phela lokuthi lo muntu usekhaya konini namanje ke uma kuya ngokuthi ukhona into ayenza vele kusawuqhubeka ngoba kuselupha lokuthi akazalwa ngokuthi uzalwa ngokuthi ngoba ngiyangimageba nje ufaka isiphandla saka left naye uyabona ukuthi usenzele ekhaya konini lokhu kimi kumi kanje kule game zimbili kunohlelo lwakho ngapha okay all right so ungakwazi ukusifunda istory somuntu so ungakhohliswa ke umuntu ethi uyahlola avela zokutshela the obvious athi yabona nje wena ngiyakubona wena ade uyokwenzela umsebenzi kwaMalume wakho ekubona ufaka isiphandla ka left we empowering you okay ubufuna ujobelela kule ekutheni jobesha mageba ekutheni sekoqhubeka neingane zakhe neingane akuhlazo ukuthi ubize isibongo sasekhaya koMama likaBaba kunjalo nje sohlaza ngoba angani mina ngizalwa le ekhaya koMalume bami mangizalwa le ekhaya koMalume bami isiphandla vele sizohlala ohlangothini lwesinxele yes wonke umuntu isiphandla sakoMalume bakhe sihlala ohlangothini lwesokunxele. Okay, it's 14 minutes after 7 ulalele indaba ekakasini and namhlanje sikhuluma indaba ebalekile indaba yokuthi imisebenzi nemigoqo ebhekene nawe uyingane ngezinto ezingapheleleliswanga abazali bakho leyo nto isintu sisikuvikele ekutheni ungabi isisulu nalo lonke iright ukuthi ungenze yonke imisebenzi ipheleliseke yize usebenzisa isibongo sakaMalume 0315373000 your questions and on Facebook is khona indaba with Alex. What is your take? Ulalelu Alex Mthiyane on Indaba Kakasi FM. Ilalele Kakasi FM and indaba 0315373000. My guest umntwana uMelo Sizulu as well as umlekeleli mbanjwa izazi ngezindaba zesintu. Siyabonga kakhulu. Ngangathi ngicelile ama topic ukuthi yabalaleli bethu besithumelele wona abayimbuzo kwesinye isikhathi mhlawumbe uthola ukuthi ngale topic kuvuka enye topic bese ke sithi no siyoyenza iyodwa ngoba izinto ezijulile esingeke sakwazi ukuthi sizikhe phezulu so siyibonga kakhulu kabalaleli siyabona besinikeza ke la topic njengoba nje nawe uzwa kwenzeka nawe umbuzo ovelayo la ngicela ukubuza la ukuthi uma ungazalelwa ngemshadweni but wakhulela ko baba wakho nabazali bakho ke basibayahlukana uzelwe right but ke inkinga yokuthi awumazi umama wakho andawukwazi kwakhona ekhaya kubo koMalume watshela nje wena isibongo so ke manje ke awunaso isiqiniseko esiyiso ngoba nobaba wakho akasekho kuleso simo ke sima kanjani. I know why lo mbuzo relevant ngoba sithe konke okungalunganga kahle kubuyiselwe ekhaya koMama so ke wavela nomama engasekho nekhaya koMama akalazi usengazafe ngempela imfanelo zakhe angazenzi lapho kuyakufinyelela esigabeni sokuthi uma kunjalo kukhona kodwa ukuthi izovela ngaphandle uma kuya ngokuthi uyilengane lekuthiwa ibitshe engithi inalabo abazali laba ngebona abazali adoptive ngoba lo muntu onjalo ufana nomuntu onjengana lo ayikwazi ukuthi lingabe bikho iphungane elithile elithi ubani uqhamukaphi lokho ukuthi kuzokudonsela emthambeni thizeni kuyakuze ukuthi ke komunye umzuzu ke bese kusetshenziswa ukuthi kuvele la ekutheni usebenzisa lento ukuthi uzibonga ofana ngalendlela leyo ukuthi akakuqondi kahle unalento yokuthi usibonga ofana noma uyingane ezalwe iadoptive lo muntu uba inkathazo kakhulu kuyakuthi mase kufika kuthina ngasohlangothini lwakwanyanga bese simsiza ngokuthi ke kukhona lokho kuthiwa ukuphahla uma uphahla uyakwazi ukuphahlela endlini uphinde uyakwazi ukuphahlela ehlane la uyozungeza khona lenkaba yakho ukuthi isingasiqhamukeke lapha inkaba yakho lapha ehlane ngesikhathi uyophahla ehlane uphume emagcekeni asekhaya uphume emagcekeni kuleli khaya ngoba phela uzolandelwa inglozi yakuleli khaya ongesiyona kwinglozi okuyona inglozi esizokwazi ukuthi ikuzingele ileyana ozokwazi ukuzingela uyifuna ngokuphahla lapha nehlane kusiza ngalowo mzuzuke lokho okay so uyihlana so isebenza njenge GPS lento kuzoya ngokuthi iyadonsa whatever okay isabelo kaMasho sabona ngibekelele sikhangane. Yes sir. Baba uMageba no baba uMbatha. Thokoza baba. Yebo. Yes. Ake ngenze isibonelo njengoba nibathathu estudio ngizalo ubaba uNdalo uZulu.
ngokwesende ngokwesiZulu komalume bami umthiyane wena umalume kushuthi ngibiza ngikhula nje ngibiza komalume ubaba usashona kodwa komalume kagogo kushuthi kubo komalume wakho Alex ikambanjwa umkhulu nogogo sayidini lomalume uthola ukuthi abacacanga noma abashadanga bagcina behlukene baphila mina ngibiza isibongo sika Alex sikamthina all along but when you find out now eminyakeni ukuthi hayi kahle kahle labantu fuzanga besibela emumva kabani kambanjwa wena Alex umalume wami wena futhi osele wena wedwa akekho umuntu uma ngithi ngikhuluma noAlex ukuthi cha akufanele kubuye emumva lapha ngekufanele kuhlehle one step back ngoba nawe Alex kahle kahle usibiza ngokungafanele ngoba abazali bakho abaphelelisana futhi bahlukana besaphila what do you do in this case uAlex uyagoloza akafuni ukuzwa leyo nto yes muhle kakhulu Sohlaza umbuzo umnewethu awubuzayo ngelinye ilanga sake sayithinta indaba yokuthi ikhabo mame linto ejulile kakhulu ngoba kuyenzeka umuntu abize isibongo athi kwamthiyane kusekhabo mama wakhe kanti abazali abazala unina okugogo wakhe nomkhulu abazange baphelelisane kuleso simo esinjalo kusuke kufanele ukuthi sithathe umama simbuyisele emuva masimbuyisela umama emuva uhamba nawe ngoba wena uyingane yakhe kodwa esimeni sakho umnewethu sokuthi nakuke manje umalume wakhe noyagoloza ukubuyela emuva kufanele ukuthi yena ezakhe izinto mazinqindile esazi leso sibongo lesesetsheliwe kufanele ukuthi mephahla aphahle asithinte leso sibongo ngoba naye siyakwazi ukuthi simthinte ayikho vele into azoyenza ngenkani ngoba isintu sethu sihlezi siqhakambisa inhlonipho kodwa mephahla akasithinte lesasibongo ngoba isona sibongo esisabelayo kuyena. Okay, ngiyabonga. Thanks abelo. Yazi ngendlela wenze ngayo lezo izibonelo kwenze kwabalula because bekuyimatter complicated. Siyabonga. Sidlula kusabela sithatha uDerek Dlamini Mtuba. Derek usegagasini sekubingelela. Uthengibingelele njani? Siphilile mntaka baba kunjani kwena? Ngiyaphila futhi wami ngicela ukumayela lapho ke kulezi zonke ikhona nje. Yes sir. Estudio. Baba Alex la ngifuna ukuthi ngibuze ngoba namhlanje ngithinta ihloko nami kade sengishupha ngingazi ukuthi kumele ngenzeni empilweni yami. Umama wami ongizalayo wazalwa kwabani kwaNtuli. Mayizalwa kwaNtuli umama ozala mina kwasho ukuthi kwaNtuli bangakhipha lutho. Bagcina manje sebize isibongo sakubo kamama wakhe kwabani kwaMnguni. Utho maybe isibongo sakho mina yakhe kwaMnguni wayesethanda isoka elizala mina elingubani elingudlamini uma lihambe isoka emshabeni lagcina kwaMnguni lingenzanga lutho manje ufuna ukuthola ukuthi kulezi ibongo embili uMnguni noNtuli mina ngibhulonga kuphi ngoba izinto zami eziningi engizenzayo impumela ngiyiboni kanjani ngonyaka odlule ngeke ngazama but Alex ngathi mangabe ngiyobuka kwathiwa ufune ngesibongo sakho nyoko lesibongo sakho sikahle mina asisebenze ke hamba ke uyofuna isilwane ngafuna isilwane ngabuya ngathi boMnguni nasi isilwane lapha siyabangeka njengabantwana kuthiwa sinebo ngendile kanti uyisethu bazange beze bekhiphe lutho. Okay ibambe lapho ke mfethu. Yabo. Ndaba zethu nangu Sibalikhulu. Ngifuna ukuthola lapha ku Sibalikhulu sabona Sibalikhulu. Awungisize lana. Ungisiza ngokuthi ngifuna ukucacisela lapha ngendaba kaGogo. uGogo naye omunye ongahlawulanga. Ugogo futhi anginalwazi kahle ngogogo ukuthi kwenzakalani. Ngibhekela lapha njalo Sibalikhulu la ekuthenini njengoba uthinta ibongo ezuthu wena kufanele sikutshele namhlanje ukuthi isibongo kuyisona sakho yisona sephi. Ngifuna ukuthola ke inhlansi la yokuthi ke uGogo ozala umama wakho yena wayehlawuliweni esibongweni sikama wakho. Ngiyasiqinisekisa ngoba nama ngilolutho kodwa ngibona ngendlela izinto zami ehamba ngakhona ukuthi cha kukhona lapho okushayisa khona ngoba indaba ezithani ke ngathi ngonyaka odlulile ngithe ngaya kumuntu obuka izinto wathi umuntu cha mfana wami hamba esibongweni sase Khakhonina lakho
uhambe nesilwane ufuthi bakwenzela imisebenzi bekufaka esibongweni sakwamnguni ukuze into zakho zizohamba kahle. Okay ngifuna ukuzwa ke ngalomnguni ke yikho lokho ngithi ngizama ukuthola bengifuna ukuthola ukuthi umnguni uyiloza uma ekhaya gogo ekhaya kubo kagogo wakho noma kusekhaya kubo kamama wakho na yileyo into engifuna ukuyithola. Umnguni lona ozalwe bani ugogo wami. Nase ke usungiphendulile impendulo yakhe iqondile ke esibalikhulu wena isibongo ufuna usebenzise isingeso sikaGumede uGumede umnguni ngisho yebo isibongo sakhe isona uhambe yokhuleka kusona ngokuthi ufake isiphandla sakhona ubikwe emsameni wakhona ulandele isiko lakhona sewugane baba ngikwenzile ngonyaka odlulile kodwa izinto namanje ngibona ziqhubeka ziyalwa impela empilweni. Ima ke yazi ukuthi into eyenzeka la ubona ukuthi ziyenzeka izinto mhlambe laba obalandela kunale nkinga ukuthi sebaqala bafaka isibongo ngesona leswena ososifaka into esiyenzeka manje sekuyilena ethi sekufanele siyasibonga lesebese sivele sifakiwe phambilini kwenziwe okuthile ukuthi sitshela ukuthi awusiwena la kodwa kuye kwenziwe ngamakhambi ke uma kwenziwa leyo kunezinto ezithile ezenziwa bese esuswa ke lo ahlale lo fanelekile yabona bezithu njengokuthi akunikeze isithombe bese siyadlula isithombe sakhona ema ungena eminyango khona isandla sokudla nesokunxele lo zomkhipha obese ngene phambili ngokuthi uyena okuthiwa ungwala ekhaya uyena ozomkhipha ngakwa right lo uzomfaka ngaka left azofika emsamo zomsusa lo semsamo umsusa abe ngakwa right azaphuma umpheki ugcine naye sangena usuthatha lo umfaka kwa left ngesandla sakwa left azofika emsamo usuqhubeka ke nokwenza lokho ozokutshelwa yileyo nyanga yakhe ezokusiza. Yabona bezithu. All right, semakho. Okay, follow up question lana evelayo ngiyabona baningi abantu abanenkinga eyodwa so ngiyabona sengazi ukuthi ngeke ngifunde kwakuyifunda because omunye uthi unokuzwa ethi umuntu kwathi mina ngibangwa zidalo akuyona into efanayo nale. Ngithatha njenge question evelayo la ukuthi umuntu akhule ehlala kwababa wakhe baba ngahlawuli but leli khaya la kwababa wakhe sebashona bonke bakomama basaphela so unokuzwa nina abantu abelapha ukuthiwa umuntu kuthi ubangwa zidalo kusuke ngeyona into efana le. Kusuke kuyiyona sohlaza ngoba ngixolise nje umntwana ukuthi sishayisane kusuke kuyinto efanayo sohlaza ukuthi lo umuntu usuke ebangwa abantu abadala ngoba njenga uma ukuthi ulalela indlela umntwana echaza ngayo ukuthi kukhona kufanele ukuthi asuswe angani manje leyo nto yenziwayo kuqedwa wona umbango le ngoba uma kusekhona abantu ababili phezukwakhe ekungafanele ukuthi abe khona nekufanele ukuthi abe khona umbango vele ngeke kumenzele ukuthi izinto zihambe ziphambili kufanele ukuthi uqede okay nje bese ngoba khona la athe khona uyamthatha lo munye uhamba naye umkhiphela ngaphandle kwesango bese ke sesomunye ileyo process abaningi abashayayo. Okay sure umbuzo ke la uvela ku sharp uthi ngicela ukubuza la ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi ingane yokuqala yenzelwa isiphandla koMalume nakubokayise futhi iqiniso kanje uma ngabe kuzogcineka lento yokuthi umuntu lo dade noma lo umuntu wesifazana athi meqala ukuteta ese shadile waphelelisa engakweleti lutho yilo muntu ozothi ngoba kuye kuthiwa imbeleko angisho nangesikhathi ekhulelwe kunenyamazana efakwa lapha kuyena ngaphambili iyayifakwe leyo ukuthi lo muntu uyaqala ukuteta uthatha isisu la eganeni okay ke lo muntu ke lo yahanjiwe kuphindele naye emuva ekhaya konina afike ke kuthiwa uyothatha uyotetiswa abese ke lawo imbuzi afaka isiphandla lo mntwana lo bese kuyigadi ke satha eseswa kubo yilo muntu usuke ezalwe ngokubusiseka usuke ezalwe ngokubusiseka. Okay so kusho ukuthi kuphela enganeni etholakala emshadweni emgcagcweni yes okay all right sengithatha ukhanyisane Marisburg shosho khanyisane social yaphila sho kunjani kwana nami ngikhona ngiphelele ngibengele kubantu ehambe zakho umuntu awumagema siyabonga baba kunjani mina impunga yehlathi yesintu okay gazi izandla ezikhandi nakhuluma ngento interesting kakhulu futhi ngicabanga ukuthi yona into elimaza kakhulu abantu leso sikhathi yabo ngingathi ngatshela umuntu namhlanje
ngimbuza ngesibongo wathi ungakuphi ngathi ungakho bacacile yini because ngibona izinto azenzayo mase emsebenzini uvela uhlaza ngathi hayi no ngakho wenza lokho ngoba wena izinto zakho zenza kubo kababa wakho kodwa egcineni ethi hayi uma bashadile ngathi uma ushadile right kodwa ngokwesilungu kodwa ngokwedlozi akwaziyo yabo ngakho ubona into eziphambana zakho ubona iphambana nawe ungazi ukuthi yini lokho yabo cha ngine right into engicela ukubuza mathi uwayikhuluma impunga yesintu angawathi uthi bengisebhizi noma baso lapha uleyo uthi okay mina njengamanje ngingenwe izalukwazi wafanele ngizakhela umuzi as much as ukhona umuzi waMalume umuzi wabo lapha umuzi koMalume so mina ubaba wami bashadile kodwa bashada ngokwesilungu ngokwesintu abashadile so ingakho ngibiza umathapha ayabo so noma ku-idea yonke indawo kodwa izinto zami angizenzi kangcobo ngizenza kwamathapha okay so then ngoba ngigcine ngitholele izithunywa ezizakwazi zangihlala uma bathandazi bedlula nje uthi ayifanele ngakhe imuzi wabo so ngenhlanhla ngathola amandla ke bangiva amandla sengiwakhileke ngithola ukuthi uma kuba besethi uyaqedelela mhlawumbe lo muzi lo ngiyophinde ngujike ngithi hayi sewakangcobo lo muzi ngoba amathaba nje ngoba ngiwakha nje all right mhlambe umne wethu engakashiyi phansi kukhona la ngifisa ukuthi ayicacise khona nomntwana uzongilekelela uyangidida methi ogogo bathi bafuna umuzi kodwa bemembethe uthi lokho kuthole kubathandaza ukuthi kufuneka akhe umuzi akhele lezalukwazi ezimembethe usho njalo nami ngizwe ngathi usho njalo ashonga ukuthi mhlambe zifuna uzakhele indlu no wathiwa angihlehle eduze seka ngoba kunombango omkhulu so ngakhela zona ke izalukwazi ezingembethe ezakuphi ezakoMalume kushuthi wena uyokwakha umuzi wakoMalume yebo ngoba nazo lezo zalukwazi lezo njengoba zaziganile koMalume bakho umuzi akuwona wazo umuzi wakoMalume bakho loyo yeah ngiyacabanga ukuthi mhlambi leyishiwe yona lokuthi kufanele wakhe umuzi wakoMalume bakho ukuze lo goga bakwembethe bakwazi ukuthi bakukhanyisele inhlanhla bakukhanyisela ngazo cha uhamba kahle bonga isinto ukuthi ngiyakuzwa futhi uqinisile ukuthi ngizengangayibeka ngendlela ezoba right so i-concern yami isithi ukuthi uma kuba beseqedile wacaca ngoba ushadile ngosilungu but akashadi ngowesintu uma sefanele ke manje ke sengithi mina ayisengangcobo lo muzi woMalume fanele ngithi hayi sengenze njani ngawo uqhubeke ube owawoMalume noma fanele mengiza kumuntu ngithi mina hayi kwamathaba la khona abangathi ngongcobo ngathi ngcobo yabo ake ngenele la sohlaza nawe manje inkinga yami la isebuthenini ya njengoba ukubeka nje ukuthi usacela ngalendlela kuzoba isazoba khona inkinga la ngokubuka kwami imisazoba khona ilomzi lokusekuthiwa akawukhande ecaleni bengiza kuvumelana naye uma ngabe kuyokuthi lapha ya kufanele kwakheke indlu ngase sayidini lokuthi vele ekuthenini vele umama wakhe akakashada akaphelelisi umuzi yena useyingane yakoMalume bakhe kodwa ubaba wakho usekhona usalungiselela ukuthi ayiphelele lento isanikeze inkinga ngoba egcineni kufanele ube khona uguquko olukhona nje obelibuza lolu guquko usaziba kwangcobo yini angithi ke indaba inoza kwethu obehlahluba mangithi ubehlahluba bekhuluma lolu limi lethu lokuhlola inkinga ke inoza kwethu obekufanele ukuthi amhlahlubele ngalendlela lezo uthi ingashayisana nesimo sokuwangcobo sokukwaba ngoba lo muntu usalinda ukuthi ngolunye usuku abuya liqhubeke ngoba mina manje lo muntu usazobiza sazohlupha uzoya kule nkulumo ade siyikhuluma leyo kubangwa angikhulumi kuzoba ngoba uzobe sebangela phansi kwesimo somsebenzi wedlozo uzobe uzolimala. Okay, all right. No, siyabonga kakhulu mfethu. Ngiyazi konke be ngathi complicated but kusho wena ukuthi wena usuyichaza ngendlela. Awuyilungise ngoba nakhona la kulolu hlelo ngiyijabule mabalaleli bebuya besinika feedback ukuthi sengihambile kwathiwa ngakwenza ukuthi nokuthi. Usegagasini sikhuluma la indaba yengane
nenkinga ezibakhona ezithinta ke izinto abazali bangayiqedelelanga ikakhulukazi ukugana kwabo kanye ke nokukholiseka kwakho. Inamba 0315373000. Nawe umzali ungafona and nawe futhi mhlambe ohlahlubayo nali igama lakhe lisetshenziswa indaba ezitha nawe ungalisebenzisa. Uyave umlekeleli mbanjwa kanye ke nomntwana Melusi Zulu. Iyo le indaba and usegagasini njengamanje. Ulalela uAlex Mthiyane onindaba Gagasi FM. Right, let's take my voice notes 0789342827. Okay, so ake sithi mhlambe uma wakho awukwazi kubo njengomhlambi koMalume wakho baba kwashona ukhula kababa wakho manje unewele ithuna lalo ulazi kambe isikhathi ithuna lakho koMalume wazi uzophuma ubheke ngapha kuyaye kwenzeka kanjalo ngoba kade ngangibheka kade wakuthiwa ngibheke ukuthi kuphi ngibheke ngathola lutho. Alex sakubona ngicela ukubuza la ngibe anonymous makuthiwa nishadile wena nomuntu wakho unengane umuntu wesimama unengane ngaphandle leyo ngane nihlale naye ekhaya uyakhona yini umuntu wesilisa uyithenge kube yingane ezophila nezingane zakho ngoba senishadile seningane nayo ibe khona la kuleli khaya. Sanibona egagasini futhi Alex nobaba lapha estudio. Ngisacela ukubuza mina ngine problem. Umyeni wami wazalelwa emzini la wakushadele khona uma wakhe. Then kwabe seqhamuka wamthola ngaphandle umkhwenyana wakhe seshonile kodwa zabazenze imfanelo. So uthe eziqhubeka isikhathi kwahlupha ingane kwahlupha naye yonke into njengabikho right. Cela ukwazi ukuthi angenza kanjani. Sawona Alex nabo baba lapho estudio ngicela ukubuza ukuthi mina uma umzali wethu kade shadile kwasekushona ubaba wasethola ingane ngemuva kenze kanti lezo ngane zithathe izibongo zobaba bazo bebengazange benze lutho ngoba kukhona umfowethu othe esontweni lakhe kwadepend aphoqa ukuthi athathe isibongo sika baba wakhe manje into ziyambhedela kakhulu kuyenzeka ukuthi kumele athathe isibongo sakubo. All right, nazo ke indaba mathatha ngizonikhumbuza ke lenqice khona. All right, umfethu loqala bekhala ngendaba yokuthi iwele lakhe lenda kodwa manje akazi usethe mayibheka kwathiwa kufanele ukuthi ahamba ukwenza ukuthile ethuneni lalo but akazi uzolithola phi. Ngibe sengikhumbula lento boyisho eMageba ukuthi sometimes ukuphumela ngaphandle kwamagceke alekelela but le inethuna. Ake ngithi kuyasala lapha kumlaleli ukuthi asinikeze ukuthi umama wakhe uyaphila yini. Ngoba umama wakhe uma ungenjalo uma wakhe engaphili ukuthi indaba ngoba iyayihlupha into enjengalela sohlazi ngoba injalo ingcaphi nomzali uma kuzala umuntu omncane sekufanele abe nekusasa lakhe bese lilahleka nje obakwenzeka nje lo muntu akehlukene nomuntu oadoptiwe ngoba akazazi uyahlala nje la ehlala khona umazi uhlala ngokuthini manje ke kufinyelela kulesi sigaba again usizawubuyela kuyo le ndaba lebesike sakhuluma ngayo yokuphahla ngaphandle ngoba leli liba lelakhuluma ngalo ngizothi uma iphendule uzothi ulizwe ngobani lelo liba laleliwele lakhe uthi likuphi kanjani ngoba ikhako nina kalazi inkinga ikhona lapha ihlale lokhu ithi uma ifuna ukuthi asizakala ishiya umbuzo njalo manje ke yena ngoba kufuneka be enze impumelelo kufuneka enze izinto ezilolu hlobo lokuthi uyaphahla kodwa ke angaphahle yedwa kufuneka asizwe lo muntu okwazi ukubona izibalo zemfihlakalo azolokho emdonsa ngesibane amdonse ngohlelo lophahla indlela uzokwazi akayihambe azabdonse lo yamuntu ngoba phela kuphumula inyama kulo muntu owele wakhe uzokwazi ukuthi umoya ukwazi ukuvuka ukwazi uzomtshela ukuthi ukuphi kanjani until bese azayokhomba ngisho leli ikhala ezinze khona ukuthi kulaphi la kusekhaya konini isomdonsa inkaba ngoba inkaba le iyadonsana mthiyana izokubeka kwangqo kwakhona nakho futhi ngiyethemba uzothola umuntu futhi ozokwazi ukuthi asebenze ngendlela ezozwana ke nawe. Okay, so now
ingane unkosikazi wami ufike nengane emshadweni ngiyakwazi ukuthi ngiyithenge Sohlaza ngiyafisa ukuthi abalaleli behlele emakhaya sibatshele ukuthi umuntu njengoba umuntu enegazi igazi lenye into njengoba umuntu enenkaba inkaba yenye into lo muntu unenkaba yakoMalume bakhe abe negazi la kubo weza leyo nto into enza ukuthi ngithi unenkaba yakoMalume bakhe ingoba umuntu amxhuma ngenkabo nina mzalayo abe negazi la kubo uma manje Sohlaza lo mntwana ezothi efike nonina wakhe ngoba ezogana bese sithi thina siyamthenga simdalela inkinga kusasa ngoba kunethongo lakhe ekuyithongo la koMalume nethongo la kubo sikubekile ekuqaleni ukuthi uma umama wengane gana ingane isala koMalume bayo uma intombazane lengane iyogana kusasa ilobolo bese liza la bese kusuka inkinga eganeni kwayo ngoba inkoma kufanele zize la kwakufanele ukuthi zihambe ziye koMalume bayo okusuke kufanele Sohlaza ingane ingahlala la ikhule la kodwa mase kwenziwa izinto zesintu zingenziwa ngaphansi kwalomsamo le ekhaya izenzele koMalume bazo ngicela ukuxhuma ngafushana indaba ezethu yebo angithi ke lapho uma sekufikele lo zinga lo muntu kade ekhula la into esingenze ubulungiswa leyo ukuthi sebengakhipha ake ngithi elobolele inkomo le ngokukhuluma kwekhaya konini sebengathi mhlambi inkomo eyodwa noma ezimbili ezesondle bese bethi siyobonga usikhulisa awumadoma all right no izwakala kahle all right so usisilofonile lo bebuza la ukuthi umyeni wakhe watholwa uma wakhe esibongweni wayeseshade kuso so izokwenza njani lento izombuyisela emuva yini na angisho ngibengithi udadewethu uma wakho wamthola wayeshadile uma wakhe kodwa sesemthola kwesinye isibonga noma ngizwe lo ngaphambi kwalokho ke you know sisiza kuloma ke lo ngaphambi kwalokho ekutheni ushadela kwambanjwa for whatever reason busuzothola kodwa ingane ke yakwesinye isibongo I still kodwa nesintu izobizwa isibongo salapha lo mama gane khona kuba njalo ngokolimo suke selithe ukuzinza kuyakuthiwa yilongo lelo into yakhona ke iyayifuneke ke idlule emgudwini nemigudu yakhona uzwazi lo muntu azenze ngoba uba nalento ukupheceleza ukuthiwa isinengisa umuntu mengenzelwe lezi izinto azenza azilungi inhlobo uma kwathi into umsama nje ngazathi uyaphethuka lapha engqondweni yakhe ngezathi zokuthi uhlezi kuleli ekhaya kanti unesinengisi uyanxapheleka kumele ke makwenzeke unina ngoba wenze iphutha ake ngithi kuyizinto ezimbili ezahlukene kuba yileyo ukuthi uhamba owenze iphutha uyisephila lokho kumphusha ukuthi akahambe ohlawula lokho kwesibili uyise ushonile emeshonile uyise leyo muntu lo oqhamuke wembathe emacansini omnumzane engasekho bekufanele akhiphe impahla uma ungesona isibongo sakhe engenwa kwaZulu kufanele akhiphe inkomo yokuzongena emacansini la ukuze lo muntu ebese ke emveni kwalokho ke sekuzokhishwa ke imbuzo kwemukelo kwalomntwana afaka isiphadla ukuthi naye ingane yala ekhaya seliphelile ke igama elithi yilongo selikhulunyelwa ngale ngasesa alisashiwo nje noma kanjani lo muntu useyumuntu useyisidalwa semukelekile la ekhaya sure and then bese sisiya ke kule ebuza kuyona ke indaba ezethu okay so kusho ukuthi abazali bathema sebeshadile waseke sethola ilokhuzana lo mama ingane inebongo ehlukahlukene ngokwalelo sonto abasonta kulo kuthiwa kufanele lezo ngane zibize ibongo zobaba bazo noma ihlukene kunika inkinga lokho Sohlaza kwene akakhulu inkinga angazi ufanele ngithini ngendaba yasesontweni kodwa manje kuzwakala kabantu kwamanje mina ngikhuluma ngesintu lapha bona bakhotha ngokweBhayibheli angazi ukuthi kukuyiphi incwadi na kuyiphi chapter kodwa la ngizokhuluma ngento eqosheme nje yesintu sethu ukuthi ingane noma zingabizwa isebehlukene uma ngabe unina waze beshadile sizoba malonga lesibonga beshadele kusona uma ngabe unina waze bengashadile sizobeza sekhaya konina wazo iphela lapha inkulumo all right so yenze topic nayo ngokwayo ulalele indaba egagasini 0315373000 sinozulu kanye nombanjwa
Ulalela uAlex Mthiyane on Indaba Gagasi FM. Right, 0315373000. Itopic yethu namhlanje sikhuluma la ngendaba yokuthi ku-situation yokuthi ngenxa yezinto abazali bakho abazenza or abangazenzanga wena ke sithini isintu malana nokuthi wenze lokho kufanelekile. Okay, so engikutholayo nje kuzona zonke inkinga ezibakhona, whether ubaba kahlawulanga or umama wadlulela phambili kodwa eseganile, there is always a solution. Ngisho kuthiwa ngwazi umsamo wakho ukuthi kuphi, there is a solution. If you missed it, I'm urging you ukuthi ishow leyo uyilalela recording yayo kusukela eqaleni, njalo nje siyayifaka ivideo yayo uzoyithola kwi-app na ku-YouTube as well as i-podcast uzoyithola on Gagasi FM app. And masungenele kule app mawukuthi mhlawumbe ungayi-download, mangabe umlaleli wendaba, you have your VVIP seat there, so don't just nje download the app busu uyahlala kuyona. There are benefits and privileges only if umlaleli wendaba. So masungenile search for Indaba, you get a notification about the latest in COVID. It can even tell you about the stats near you ukuthi lapho la ukhona kuleyo district kumele ukuthi uyenze. And we can also give you a notification kenzeka kube busy usuku lonke ungazi ukuthi kukhulunywa ngani namhlanje kwindaba or we-sex nodokotela. You get a notifications, akunika even a link yokuthi ubuke leyo show ivideo yayo. Sikulakhi Dube Mtuba Shombo yazi uthi ningalele siba. Yes, Lucky. Angihlala amaqhozo mfowethu ngibuze ngedela abanye. Cha ngifuna ukubuza la. Uma ngabe atothandana nomuntu enathola ingane yalimala ukona yasingcotshelwa ekhaya kunina, sekufika isikhathi sokuthi manje ngigide nonina nisine kanti futhi waba ngabazana ngalo mntwana wathi umphika, kodwa ke kwahamba mhlambe nakuxoxa nje kwabokweni nobabili nakho kusugideleke ingane ilandwa kanjani laphana ekhawonina, kuqala sidlulwephi kwanduba kuze isimo sibuyele kwesijwayelekile, mhlambe leyo nto ngeke udalene umkhuhlane phakathi kwegxeke. Ngizolalela umsakazo na ngithokoza. Okay, but just ukuthambisa nje ulimi ndaba ezithi mawuthi ene ugida usho ukuthi ugcina usuganiwe, but uganwa uganwa by the same mawengane noma sekungomunye uye lo mama wengane. Okay, all right. Uganile naye. All right. No yezwa lapha. Okay, ku right madoda. All right. Kulungile ndaba ezinto bazokuphendula sebongakhulu kulakhi, and then ngifuna ukuthatha ke nomsana Nkosi ngobese show mqonga. Sinibona sikhangane njani? Isiphilile kunjani kuwena? Sikhona sibingelele ubaba umbandla abusulu lapho station. Siyabonga. Indaba yami kodwa ngizokuthola ukuyiphuphula phezulu. Yes. Ngikhule safunda 15 kid bengibiza isibongo sakumba. Zingikhula sahamba sashintsha kwabe sakubaba, kodwa ngikhulele ekhaya komama, so belokhu nje ngikhula ngesekhaya komama. And ekukhuleni kwami angibanga incazelo kakhulu ukuthi kwenzakala kuze kwavela uma before ngifike ekutheni uma engasekho emhlabeni ubehlezi, kodwa kukhona lenkulumo yokuthi angijwayele kakhulu ekhaya kubaba, ngoba uma yena engasekho la ekhaya uzoba impilo izoba nzima. But-ke ngaqhubeka ngahlala ekhaya kuma wahamba uma emhlabeni nobaba wahamba emhlabeni. Inkulumo yavela I think emngcwabeni baba ivela ekhaya koMalume ukuthi baba wafika khokha wenza yonke into, so ngicabanga ukuthi la sikushintsha khona isibongo. So ngiqhubeke ngikhule ngapha ekhaya komama. Yes. But makuhamba kuqinisa nesikole sengiqala nami ukukhula, asengikwazi ukuthi ngibheke ngihlola izinto. So ke ngihamba ngibheka ukuthi ngathi ubaba ngesikhathi eza ngapha ekhaya komama eziwa wakho kwenza konke, ngathi khona kwasala ngoba ngathi khona inkulumo yabakhona kwaba nengibano, indaba yaqinishiwe ilenga kanjalo. No siyayizwa phethe indaba yakho bewushilthi izoba yini. Now ubiza siphike isibongo manje, sikababa noma sikamama? Ngisabiza sikababa isibongo, kodwa ngifuna ukuya lapho ukuthi ngithema ngiya kumuntu wathi umuntu kuzomela ngithole imbuzi ezongikhipha ekhaya uma ingisekhaya kubaba. Manje engifisa ukuyibuza kakhulu ile ukuthi uma lamakhaya omabili athena abanye umisa kanjani? Okay. Ayikho follow up question madoda iclear ngithi. Okay, nokulungeleka. Kushuthi ke nizohlukanisela naphakathi ke madoda. Bekhona uLucky Dube ngengane engcwatshele kaMawayo, and then bese kuzoba ke ungobese sizoqala kuona ke manje uthatheka Lucky, and then bese umntwana ethatha nangomqongebe. Okay. Ingane ukubekile umbuyazi ukuthi ingane waba nokuyiphika. Nanoma imuphi ubaba osuke ephike ingane bese ayivume kusasa.
usuke leyo ngane eseyingcolisile kanye nonino izalayo nomuzi wabo kantomazana. Njengoba Sohlaza enza into efana naleyo wayiphika ingane kodwa egcineni wabe sevuma baze basina. Into ekufanele ukuthi yenzeke kubalekile ukuthi isimo sengane sigezeke nesimo somuzi wabo kantomazana. Okay. Unkosikazi wakhe lo ekuyena awayekade emtholisa umntwana wamphika ngoba naye wamethwesa inhlamba ngokuthi amphike. Ingane ke nayo kubalekile ukuthi njengoba sebakhishwa nayo kumele ukuthi ikhishwe ngosiko nje lwesintu ilandwe nawo koMalume bayo ihambe futhi iyongeniswa ngale ngoba vele umuntu umphefumulo. No yezwakala khathini umlekeleli manje wakhe lo Makeba nangobese ekhuluma ngendaba ya kababa. Ungobese nginento ethanda ukungihlupha ngoba ithinta umzali lapha babekhuluma khona inkulumo bese beshiya phakathi bengasichaze zonke ukuthi kungani uba kwenzeke lokho njoba ngithi umama umethi akajwayele ukuya kubo ngoba la emengasekho yena kuzoba nenkinga lento ayingamsizi lo ozalwayo yena ingane ngoba akushintshi lento yokuthi uma unine engaganile kubo noma kungenziwe lezi zidingo zokuthi ufanele enze izinto ezithile ezigcine zimgunyaza ukuthi akabe kubo into egunyaza umuntu ukuba akubuthi akabe kuba uma ngabe unine engazange azagane waphindwa ngalotsholo lo muntu usastile usabiza ekhaya konini ngale ukuthi kuzobe kukhishwa amalobolo la azovumelana lemndeni yombili ukuthi lo mntwana engasibiza lesasibongo manje ke la kushiya ke inkinga ethi njoba lo muntu ethiwa akaye lapha kubo ngaphandle kokuthi akuzwakali lapho ukuthi zaphelela ngoba nakho ubuye kuvuka ukuthi kukhona kwasalayo uyayibona anti lento le ayiqedi ukuthi lo muntu aphelele lapha kubo uyabiza yoba kushuthi ufanele aqajwe ngegama uthi uwalesa sibongo uthiwa umqungebe igama lakho uthi umqungebe hayi isibongo sakhe usiphiwe lesi sibongo ukuthi asibe igama lakhe ngendlela bona abachaza ngayo akusekhona ukuthi ungase ungakwangobese sebe bamphi igama ngoba kuyavuka ukuthi akuphelelisiwe lokho lo muntu usazolokho ebizela lapha ekhaya konini so le process abathi akayenze yezimbuzi kuma families way too ayizukuba isolution here ayizukuba ilona isolution mhlawumbe ayizukwazi ukuba isolution lo muntu umile ngoba akwenzeke lutho luthi okay ziyahlangana inhlangothi zombili zivumelana ngayo ugcine kunegama yelithi hambe lapha ngoba makuselela uzoba nenkinga manje lento ishayile yes okay so into safe akaye esibongeni sakaMalume ilapha belonga khona uphelele ingilosi yake sekhakone neyona umkhuselo kuzothi amen okay sure sithathe uanonymous emgababa sabona anonymous noma egathini bafobona babumthiyane ngibingelele nempunga yesintu ngibingelele bengaphosisa umhlonishwa lapho uZulu amen baba siyabonga luhle kakhulu umthiyane uhlelo lakho uyalishaya khona umlalelo kwabhala kwamanye amaphepha athi ayisinale sibonge umuntu esaphila hayi ngiyabonga babumthiyane amen baba yeah owami umbuzo nje babumthiyane mina ngibiza isibongo sako baba kodwa ke ubaba akalungisanga ngasho ukuthi aqedelanga futhi ngiyabona ukuthi hayi ngeke asaphinde aqedele ngoba kube nombango ke so ngabona ukuthi hayi ngeke asaqedela ngithesebhano sengiganiwe ngawakho umuzi kodwa ke ngacela koMalume ukuthi bangilungisele ngoba ngibhilonga khona koMalume muhle umbuzo ubuzile ukuthi umuntu menza isiphandle usifaka ka left so sengicela ukubuza mina babumthiyane ukuthi kokubahlisho lapha estudio right kumuzi ke lo sekungicacela ukuthi wakoMalume angivutha umuzi koMalume lokuthi ingane zami ke nazo zibiza isibongo sami mhlambe kuphele 10 years or 15 years babe sebethi mhlambe ke abakobaba cha kwakhona kwakusele emumva sesiyakulungisa ke sesifuna izingane lezi kwakusele sikulungise koMalume lapha kuyokwenziwa njani kuyokwenziwa njani noma labantu abadala bakoMalume abala kulomuzi sengiwakhile bathi hayi phumanike manje sebelungile laba umuzi obusukubinjwe ngabo nongiyaza umbuzo wakho dodo siyabonga anonymous isingibhijisa nesiphephela la efolweni siphephela usekakasini mfethu ngizonxusa nje ukuthi uhlala usungena nje embuzweni wakho ukuze uphenduleke
Ngiyabonga kakhulu Alex Mthene ngibingelele na kwihambo zakho lapha estudio. Sure. Nami umbuzo wami cishe umlaleli nje phuma manje uhambe uzombuzo wami inkosi kafushane. Yeah. Nami ngibiza isibongo sakababa wami. Ubaba wami benoma umshada kodwa bashada umshado wesilungu abazange bacaca. Yeah. Ngasibiza isibongo sakababa. Kodwa abanye inkingi baba akafuna ukwamukela ukuthi thina sisafilonga koMalume akafundisho senze imisebenzi khona. Manje lento iyasilima kakhulu ngoba kufuneka siyohlaba le koMalume akafuni sibuya la ekhaya bese selwa nathi. Kufanele ngempela ngoba phela manje inyama noyidlela le umana thatha inyama siyayihamba ngempela nibuye kuyena seninuka inyama engatholanga ngisho neqatha layo nokulungile kezwakala vele sure izicisha ifana lezi inkingi Sohlaza la ngizokusho ukuthi lensizwa legcina ukukhuluma umuntu onephutha ubaba wakho unephutha ngoba akabakhulisi ngendlela isizulu asikusho lokho noma isintu asikusho lokho ngishaba ukuthiwa eseyigodike noma eseyifunda njengoba kukhona izifunda zingaka ayisikho lapha esisho khona kanje lolu hlobo ngaphandle enimekhandlele sakhe izulu nje impilo yakhe lezi insizwe ezayiqhubeke nokuthi zekhaya kone ngoba ilento ihlupha kakhulu uma ngicabanga nje lonke uhlelo lethu esiliphethe nje mase lukhuluma ngabantu oyise abenza lokho ongalungile ngamakhwe abo lokho ukuthi bazale ingane emveni kwalokho bafuna ukuyigwamanda babeyeza bebengakwenzile lokho okay noma ngabe yiphi indlela lezi ingane ibiza amakhaya konini yes okay yezwakala asiqoqeke bafethu ngiyazi ukuthi ngeke siqedele indaba ngoba inthinta abantu abaningi nje besho nje uMageba wena Mpunga so ke utholakala kuphi ke umlekeleli mbanjwa impunga yesintu Sohlaza iyatholakala kwinombolo ethi 078 959 1894 mangiphinda 078 959 1894 incwadi Sohlaza abantu bazozithola nasemphelandaba bangafika sizohlala phansi stock okay umlekeleli mbanjwa ke lo mntwana umelo sizulu inamba yakwaZulu ithi 072 56 98 724 angicela ukuyiphinda 072 56 98 724 Sibonga kakhulu umntwana umele sizulu kanye nomnumzana umlekeleli mbanjwa bakade benathi namhlanje kwindaba yesintu ungasithumela topic yakho na officer sicacise ngale kuzisha igama noma usinikile we will godla your name indaba@gagasi995.co.za email address leyo and lo hlelo ke uzolithola kusukela uqala kwalo kuze kufike egcineni podcast yalo ikhona kwi-app Gagasi FM and you are watching it now uzoyithola ivideo yayo ku YouTube nakuyona i-app uqobo. This brings us to the end of session yethu namhlanje indaba yesintu. Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex